Alikho elishona lingenazo ezalwe emkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Inyanga namadodana basolwa ngokubulala. Owesimame udubule ubaba wengane nge-AK47. Kanti inhlansi yethemba kwekagesi eNewcastle. Izindaba ze1KZN TV uzifundela Siyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Inkantolo ephakeme yaseMtubatuba iqhubekile namuhla nokulalela izethulo ecaleni elibhekene nenyanga uKhulekani Ngubane kanye namadodana akhe amabili uSihle Zungu noMduduzi Ngubane abasolwa ngokushaya ngenhloso yokulimaza, ukuthumba nokubulala uThandazani Mngomezulu bemsola ngokweshela intombi yalenyanga endaweni yobumnandi kule ndawo. Ngemuva kwezethulo inkantolo kulindeleke ukuthi ikhiphe isinqumo ukuthi bayayithola ibail noma cha. Namuhla ke inkantolo ephakeme yaseMtubatuba ibelaleke izethulo njengoba bekulindele ukuthi ikhiphe isinqumo sokuthi ke abasolwa abathathu babhekene necala lokushaya ngenhloso yokulimaza, ukuthumba kanye nokubulala uThandazani Mngomezulu ngenyanga kaZibandlela wangonyaka owedlule u2024 bayithola ibail noma cha. Umsolwa oyinyanga uKhulekani Ngubane, uSihle Zungu kanye noMduduzi Ngubane kubuka ukuthi ke bashaya uMngomezulu bemsola ngokushela intombi kamsolwa okuyena oyinyanga nabafike kwemthatha ekhaya kubo bamshayela emzini wayo lenyanga izinsuku ezimbili zilandelana befika. Umndeni ke uthi ke basajabule ngendlela icala lisingethe ngayo enkantolo izake noma kunebe nezithiyo ezingatheni kodwa konke kusahamba kahle. Ingalo yomthetho sibuka sengathi isahamba ngakho futhi ke nakuba kukhona izinto eziphazamisayo lapha nalapha ya njengoba nje ekseni masifika la omunye kwabasolwa okuyingane undodana wakhe uNgubane uye wathuka ngendlela esimangaliso la isangweni isithuka nje ingane isithuka, so konke lokho kusikhombisa esinye isithombe esokuthi ngempela laba bantu lento abayenzile banenhloso nayo. So kusizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi siphinde sizothukwa ingane eboshiwe ngaphakathi esikhundleni sokuyisola ukuthi yenze into efana le. Lo mndeni ke uthi ke laba bakhombisa ukungazisoli ngesenzo sabo ngakho ke ibail ayibafanele. Indlela abayiyona nganama ngiboni isidingo sokuthi bethole ibail labo bantu ngoba uyabona ibail uyinikeza umuntu oyisolayo. Laba bakhombisa ukungayisoli nakancane, bakhombisa nje ukuthi bayayazi into ababeyenza futhi bakuline wayo. So asisiboni isidingo sokuthi bethole ibail. Singathokoza kakhulu uma ngabe inkantolo ingabagcina ngaphakathi. Kuvela ukuthi ke akusikho kokuqala ke labasolwa benza lesi sigameko esifanayo njengoba nangomunye wabashana bakwaSibiya washawa naye wazowalala esibhedlela. Kusho ukuthi thina kahle njengomndeni wakwaSibiya nomphakathi waseQakwini sesibona sengathi kukhona impi esingayazi ebhekise kuthina ngoba awukwazi ukuthi ungashaya ingane. Lo mntwana lo oqala walala esibhedlele 1 month 3 weeks elele esibhedlele. Manje leyo nto ikhombisa ukuthi ikhona uhlelo abalwa nomndeni wakwaSibiya ngalo ngoba naye lo umshana wethu nakuba ezalwa omunye udade wethu kodwa abasekhaya bonke udade wethu naye uzalwa uyena lo wokuqala wamshaka nje. Naye sasithi angeke sinde ngendlela wayeyona kodwa ngenhlahla ke wasinda njengoba ade nginikhombisa yena. Inkantolo ephakeme yaseMtubatuba ibe isikhipha isinqumo sokuthi ke iyabanqabela ibail laba ke bazogcinwa esitokisini. Lezi ke izindaba ze1KZN TV ngengosamkeliswe Nqulunga ngiseMtubatuba. Kwembula kwembeswa esibhedlela kowesilisa odutshulwe umama wengane yakhe ngenhlokohlela yesibhamu okusolwa ukuthi kungaba yi-AK47. Lesigameko esenzeke eAzaliya eMgungundlovu sishiya abaningi bebamba ngenzansi njengoba senzeke kusakhanya kubuko makhelwane. Kule video elandelayo eshuthwe ngumakhalekhukhweni yabe isisabalaliso ezinkundleni zokuxhumana sibone ekhasini likaMandla Chris
lapho kuvela khona owesifazane ephethe isibhamu esikhulu nokubukeka engathi kukhona owesilisa olele phansi. Yisona lesigameko kubikwa ukuthi kwalimala kuso ukhulekani okusolwa ukuthi wadutshulwa ngowesifazane wamlimaza kabi ongumama omntwana wakhe. Owesifazane omunye ongumama womntwana wakhe nasebudlelwaneni naye njengamanje wayehamba naye ngaleso sikhathi kwenzeka isigameko. Uthi iziwombe zaqala endleleni ebheke endlini bahlangana nomsolwa ukhulekani lapha ezama khona ukuthula ufenisi wezinkukhu. Esawuthatha kanje phezulu because uphezulu kwendlu lapha ezansi eKhawashi wayise emephe wesitamkonko wayeseyamphusha emphushela endlini kanti uzowela ngale ufenisi udedeleke ushayeke kuyena kwaba sengazi ukuthi uyamnapha njana ngaloko so aphendukele kuyena ke okwalapha ngikubonanga because mina ngangiqhubeka kanje ngizwa ngomuntu esememeza ngala ukuthi hawu animalamuli ngani nampa abantu bayadlala noma bayalo. Uthi ngemumva kwesiwombe sokuqala bafonela abazali bamsolwa babazisa ngesiwombe base beyaqhubeka nendlela. That mase sesiphesheya kwebridge nayi imonto iqhamuka ngala ngaphesheya izimonto ifika ipake lapho mina ngibhrikile ukuthi ngithi mina yabo lento yeni ngoba ebuya nje kusho khona ukuthi kushuthi usazoqhubeka lapha agcine khona ake niyisolve lento yeni because mina angiyazi futhi angikwazi ukuqhubeka kuyona. Ngimeke aqhubeka ukhulekani ayipaka imonto intombazane emva kwalokho asidonsa isibhamu wehla vele usiphethe isibhamu. Hayi inhliziyo ithi ungabaleka ukume uphethe isibhamu esingaka naphambi kwabantu hayi ngeke azayenze lento lena hayi kusasemini futhi. Wathi mayeqhumisa inhlamve yodwa engayibonanga ukuthi yangena ngapi yathi ingqondo 1+1 kusho ukuthi eyesibili iza kuwena ilapha engaqala khona ngabaleka. Ngoba okuningi ke angibange ngisakubona ababe khona ke lapha bayasho ukuthi kuthiwa ngale inkathi esemshaya kuthiwa wayebuza ukuthi siphi lesifebe wahamba naso obhulo ntombazana wahamba naso of which vele itarget yayikithi sobabili. Umama weSisulu uthi uhlukumezekile ngalesigameko. Namanje ngisaphatheke kabuhlungu emoyeni wami njengamanje nje ngilungiselela khona ukuya esibhedlela. Lo ngafika nje ngihamba esibhedlela. Ibhlungu inhliziyo yami ngalolu hlobo ngoba ngihlali la angazi ukuthi kuzokwenzakalani mase ngihambile. Ngoba ukhulekani umuntu ophansi ngalendlela. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngise-Azaleya eMpungundlovu. Kuzokwakhiwa isiteshi esisha sikagesi edolobheni Newcastle esolwekelela amawadi amathathu. Lokhu ke kuvele ngesikhathi imeya kamasipala eNewcastle uXolani Dube ephendule isoyi endaweni yase-Apple Park. Umeya uveze nokuthi kuzokwakhiwa isibhedlela kanye nezinye izikhungo zemfundo ephakeme iUNISA okuyindawo ezodinga amandla amaningi kagesi. Umasipala eNewcastle uXolani Dube uthi ukwakhiwa kwesiteshi sikagesi kuzolekelela amawadi amathathu. Zelapha ukuzophendula umhlabathi namhlanje ukuze kuzoqala ke ukwakhiwa kwe substation enyama substation ethu amakhudlwana le izosilekelela ukuhambisa noma ukwandisa ukuhanjiswa kagesi ewo 34 ewo 25 nasewo 3. Kuzoba ke namathuba omsebenzi angaphezulu ka20 azokhandeka la awalesi sikhathi umsebenzi uqhubeka. Umsebenzi lo ozothatha iminyaka emithathu u2025 2026 yophela ngo2027 ngokohlelo noma ke simkhuthazo sonkontract ukuthi umindlela ukuphuthumisa ikhona akawuphuthumise uzosilekelela ngoba kule ndawo nje sime kuyo kuneyinhlelo eziningi lapha nje eceleni kwethu kunesibhedlela kumele siqale ukwakhiwa khona sesasiphasisa njengomasipala esinye sezibhedlela ezikhulu ezoba nama facilities ukuthi sikwazi ukuthi abantu aba nesifo somdlavuza nesifo senhliziyo bakwazi ukusizakala khona la eduzane eNewcastle. So le substation ke izolekelela lapho ekuthini bakwazi ukuthi bathola amandla kagesi eduzane. Uphinde wabalula ukuthi le project izodla imali engaphezulu kwezigidi eziyi120 zamarandi. I-project engaphezulu ka120 million i-project yeminyaka emithathu silekelelwe ke umnyango wakwa energy uDMRE ukuthi bakwazi ukusilekelela ngemali yokuqala le project. So i-project ke izoqala ke namhlanje njengoba besikade sizophendula umhlabathi khona namhlanje. Uqhube ngokuthi lesi siteshi
sizobalekelela kwezinye zezinselele ababhekana nazo njengomasipala. Ukuthi ke phela asisiba abantu abahlale bekhuluma kakhulu ngeenkinga, siyasibheka kakhulu ixazululo. Kodwa nje besinayo inselelo lapha endaweni yakithi eNewcastle. Esikhathini sifike kunama transformer ayeshile, amanye ubona ukuthi awasakwazi ukuvuseleleka, amanye sehleli ko service provider isikhathi eside. Le substation ke izosilekelela lapha ekuthini sazi ukuthi makungaqhuma leyodwa nje transformer enkulu esinayo la eNewcastle bekungaba mnyama. Ngenhlanhla ke sikwazile ukuyithola esibili ukuthi masingaba naleyo nkinga ikwazi ukuqhubeka ikhanyisa. Kodwa le substation izosilungisela inkinga eziningi. Kufana nalento ukuthi kuthiwa amandla kagesi mancane ngapha sokumele kushedwe ukuze abantu bezokwazi ukuthola ugesi. Ngicabanga ukuthi enye izinto ezophela le. Kodwa nje okuseqhulwini njoba ngisho ukuthi le ndawo esikuyo kunezinto eziningi ezizokwakhiwa lapha ngemva kwethu kunesikole iUnisa esizoqala nje manje ukusebenza. Sizodinga amandla kagesi amakhulu. So ke le substation ukuphela kwayo kuzoxazulula zonke lezo inkinga. Newcastle amayibuka iyakhula futhi ngapha ngasesandleni sami sokudla iyakhula iyale phezulu. So siyawadinga amandla kagesi sizoba isixazululo esikhulu. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngise Upper Park eNewcastle. Umasipala waseMdoni ubambe isithangami nabezindaba ngenhloso yokwazisa umphakathi malungana nokusebenza kamasipala kwamaphakathi nonyaka nokuthi yini osuyenzile ukuyisa intuthuko emphakathini. Lo masipala ngonyaka wedlule ububhekene nezingqinamba ungenalo uzinzo, umphakathi ukhala ngenkohlakalo eqhubekayo ngaphakathi kamasipala. Umeka kamasipala uMdoni uMbali Luthuli uthi sebekwaze ukuzuza u52% kulokhu ababezibekele kona. Umasipala uMdoni unamawadi ayishumi ukuyobhekana ke nezinkinga ikakhulu ezithinta abasebenzi ngonyaka wedlule. Kanjalo nomphakathi usola umasipala ngenkohlakalo. Lokho kwazoholela ekutheni kungenelela umnyango ozokubusa nobuholi bomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal ukuxazulula izingqinamba. Umeka kamasipala uMdoni uMbali Ecele uthi njengomasipala bakwazile ukuba benza kangcono kwizingqinamba bebhekene nazo. Suka sazi ukuba sike sanezingqinamba kuquarter 1 sakwazi ukuqala si-improve kuquarter 2 lapho kade sinama issues amakhulu with our labor and umphakathi ngokunganeliseki ezintweni ezithile ezithinta service delivery. Umuntu is pleased ukusho ukuba si-engageile nemphakathi yethu ehlukahlukene sicalula indlela yokusebenza, sicela nokubekezelelana nokunikwa ithuba njengomasipala and umphakathi ubukeka usondelana ngokusebenzisana nathi nomasipala ikakhulukazi kwi-business sector ye-locally nabo siyazama indlela zokuthi sisondelane nabo. Ezinye izinkinga ezabesibhekene ke nomasipala abasebenzi bebekhala ke ngamaholo angalingani, ukungahlinzeka kwezinsiza zomphakathi okubalwa kuzona ke namanzi. Ucele uthi basezinhlelweni zokulungisa kubudlelwane phakathi kwabo nabasebenzi emva kwesikhathi eside bengaboni ngasolinye odabeni oluthinta amaholo. Kwazile ukuxoxisana nabasebenzi. Yebo i-relationship ayikakabikho 100% or i-perfect but siya builder on kuyona with the assistant ka acting MM okhona njengamanje. Nathi sizimisela ukuyohlala nabasebenzi si-strategize silalele ezinye zezingqinamba zabo ukuze nabo bal-understand side lamasipala le-budget ukuze sikwazi ukuthi sikwazi ukuphuma sonke siyosebenzela umphakathi wethu. Lo masipala uthi intuthuko iyageleza emphakathini. Project esasikade siwakhomithile kulonyaka ka2024 wonke up and running on the ground. Sispenda ngendlela efanele. Sinontsongeni Tar Road kubhizi nakhona bazokwazi abahlala ko Ward 16 kuyasetshenzwa khona kutholakala namathuba omsebenzi plus or minus 60 njengamanje kunabantu out of that 60 that is 20 on the ground. Kuyasetshenzwa kanjalo neomafithini Tar Road la sishintsha khona umgaqo from gravel siyofaka itiyela kanjalo nokwadumisa kune skill center lapha yasilungisa ne hall la khona lapha ijabulisa kakhulu ke kuseyindaweni esemakhaya and siyabamema abantu abakhona endaweni abanama skills abafisa ukwaletha emphakathini ukuthi hayibonasi skill center siyasakha lesa skill center kungabi skill center sizohlala size sivandalizwe akube khona ama programs abeza nawo kumasipala siye in partnership nabo ukuze bakwazi ukuthuthukisa iyouth yakwadumisa kwa Ward 4 nase Ward 5. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu eRichards Bay. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya.
Asibingelele siphinde sikwamukele ngokuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Inyanga namadodana basolwa ngokubulala. Owesimame udubule ubaba wengane nge-AK47. Kanti inhlansi yethemba kwekagesi eNewcastle. Lizobuyela enkantolo kaMantshi yaseNdwedwe ngolesithathu olizayo sekuyolalelwa isicelo sebheyili sowesilisa nendodana osolwa ngokubulala isihlobo basigqiba endlini yangasese. Kulesigameko esenzeke eMolokohlo eNdwedwe nyakenye abamangalelwa uSabelo Cele ongumsolwa wokuqala noyise umnumzana uKhehla Cele ongumsolwa wesibili basolwa ngokubulala isihlobo sabo uNkosinathi Vilakazi. Bekungumhlazi ngama-22 kuNcwaba August onyaka owedlule ka-2024 ngesikhathi kithimba leindaba lifike endaweni yaseMolokohlo eNdwedwe lifica amalunga omphakathi eshayisana ngamakhanda ebona amaphoyisa ezomba isidumbu endlini yangasese emzini wakacele okhona kule ndawo. Lona kwaba ngumuga abaweshwama bonke abantu endaweni njengoba isidumbu esatholakala sabe sesiqala kukonakala kanti kwakungesehlobo sakulomuzi esinguNkosinathi Vilakazi owase kuphela inyanga yonke egolokoqo enyamalele. Emva kokuzwakala kokuthi ke umufu wayegcine ukubonakala ehamba nomunye ababoshiwe kwabeke sekubikelwa amaphoyisa afika abahloma ngembuzo baba nendodana lapho iqiniso ukuthi bambulele emaqede bamgqiba zabeke sezibakhalela kanjalo ezakadala wani. Kuyavela ke nokuthi ke kumalungu omphakathi athi ngelinye ilanga nje eyidlulela ngakulomuzi wabo laba bamangalelwa bababona ke bediliza indlu yangasese bebeka amatshe kasimende banganaka bazitshela nje ukuthi bazidilizela indlu yangasese cishe isiqala ukonakala kanti ababuzanga elangeni kugqitshwa umuntu la. Abasolo bazofaka ke isicelo sabo ke sebhayili ngolesithathu la ngesonto elizayo. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguphilane kaMzimbu idelele bafokozana kaCebekhulu ngise-Richards Bay. Inkampani kagesi kulelu Eskom isikhiphe isexwayiso ngokuthi kuzobuya ukucishwa kukagesi ngenhloso yokuwonga phecelezi i-load shedding ngempela sonto. Kuzokhumuleka ukuthi ukucishwa kukagesi bese kume isikhathi esiyizinyanga eziyishumi. Emva kwezinyanga eziyishumi ungakazi uphazamiseka ugesi, inkampani kagesi uEskom isiveza ukuthi kungase kubuye ukucishwa kwagesi ngempela sonto ngenxa yokuphuka kwesiphehli mandla. Lokhu kuvele kwisitatimende esikhishwe ile nkampani ngegama lika Dan Marokane oyisikhulu esiphezulu kwaEskom. Le nkampani iveza ukuthi ukucishwa kwagesi kungase kube sesigabeni sesine. Abantu abaningi bakuleli bebesamangazwe isimemezelo sale nkampani ephehla ugesi iNational Energy Regulator of South Africa iNERSA ngamafuphi neveza ukuthi kuzonyuka ngo-12.7% ukudayiswa kwagesi kusukela ngenyanga kaApril kulonyaka. Ake siphinde sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asiphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Inyanga namadodana basolwa ngokubulala. Owesimame udubule ubaba wengane nge-AK47. Kanti inhlansi yethemba kwekagesi eNewcastle. Ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli zimakethe zivalele u-18.68 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.19 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.40 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,793.85 i-ounce kuthuwelo ngahluziwe ube u-$76.87 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Izinkakha ebholeni likanobhutshuzwayo ezike zadlalela amaqembu ebhola amakhulu kuleli iKaizer Chiefs kanye neOrlando Pirates zithi zilindele lukhulu kumdlalo wakusasa wezinkunzi zaseSoweto ophakathi kweKaizer Chiefs nePirates ngokugamanxa kwehora lesithathu ntambama kusasa. Nabake abadlali ezithi zibabhekile kulomdlalo ukuthi bashaye into ecokeme. In for an exciting match, and I think the player to look out for will be Rilo, the man from Sebokeng. I think the young Cocomelon has got something special, you know, and I can't wait to see him in this upcoming derby, and I think he's going to be the special player. Yeah, for me, this coming derby,
It's going to be exciting. Obviously, Rile has already shown his quality for Orlando Pirates, but also Duba for Kaizer Chiefs. It's more like a dark horse, the one that is no one is paying attention to him. But that boy, I love his spirit about football. He has that winning mentality in him. You can see even in his face when they are losing, like he plays with passion, and people mistaking that with arrogance. But it's all competitiveness in him and the willpower to win. So I think he's gonna be a player to watch this coming derby. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu Mnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje ohlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.